Sanibonani bonke balandeli nabathandi bakaDokotela u2 + 2 isigadla senyama safela emazweni undaba zabantu zakhulumisa umakhuluma kwahlula iphoyisa umaxoshwa imfenekwela kube mbodla ugogo logobile umqabuza nkukhu zinamatshwele. Nkosi yami kukuwe ukuthi uthini. Siyanithanda niphile njalo nibekezele nihlale nazi ukuthi ngeke kuhlale kunje kuyaphushwa empilweni. Usuku lwanamuhla ngelifane nolwakusasa silindele izinto ezintsha usuku nosuku. Kodwa into ebalulekile sithi mzimba unendleko siyophusha. Right ke. Khumbula ngomhla ka-19 sizobe siseLimpopo eDzanini eLikotso. Sizobe siseLimpopo eDzanini eLikotso noma Likotso noma Kotso Kotso khona lapho sobe sikhona eDzanini. Sobe sinikeza abantu izinto abayifunayo. Yobe kuqala special nje sobe sithi 10,000 esandleni sendoda. 10,000 esandleni sendoda. Uthathe into yamandla, uthathe ipower, uthathe ukuphila, uthathe ukunqoba. Nabanezitha bafike bo. Nabangasebenzi beze sibabeka izandla basebenze. eLimpopo eDzanini eLikotso uwo waziyo. Nayi inamba mina ngikutshela inamba nje. Ithi 060 869 8913. Awuniqale ngiyibize phela nothola ugogo lapho. Ugogo mafutha futha. Nothola ugogo mafutha futha. Nithi gogo mafutha futha othi yebo. Ithi 060 869 8913. 060 869 8913. Ngamfonela kuyibhukishele ispace uthola indawo. Kuyoba ngena nge1000 egethini. Ah ngeke kushintshe ngamane ungayi kukuwe. Take it or leave it. Size sakithi into ebalulekile ukusiphusha impilo siye phambili. Sobe siphethe wona amandla. Sobe siphethe wona amandla ngempela sithi osomathenda sibanike into zabo. Bafuna amabhizinisi banike into zabo. Bafuna ukuqina, bafuna ukuphakama. Phuthuma mhla ka-19 2025 nayi le nyanga esiya kuyo uJuly loyo. Mhla ka-19 Limpopo eDzanini eLikotso. Nayi number 060 869 8913. Ukuba khona kwakho kuyoba impumelelo yempilo yakho. Asinqobeni. Sifuna abantu abafunayo abaziyo ukuthi bafunani empilweni. Sifuna abantu abaphushayo, sifuna abantu abazamayo, sifuna abantu abaze bafe bezama. Ngoba ukuzama kuyayiletha impumelelo. Gogo logobile sasempondo vumavumani. Ngisuka la kwaMhlaba elingana ngiyahamba mina ngoba ngiseDzanini. Ngizobe ngiseDzanini eLimpopo noma eVenda noma kukhona lapho ngiyeza eDzanini. Ngiyeza kumnyama kubovu kumhlophe siyobe sithi phansi ngenhlupheko phansi. Siyobe siphethe amabutho. Angithi sisebenza ngamabutho nanka nje nanka amabutho nanka amabutho nanka amabutho. Thina sikholele ezithixweni, sikholele ezintweni eziphilayo, sikholele emvelweni. Nazi inyosi ziyajabula buka. Sabe siphethe eDzanini. Kwabe kungadlala oyogcatshwa uyophuma ekhala. Athi kwabe kunzima sobe siphoqa impilo eDzanini eLikotso eDzanini eLikotso 060 869 8913. Woza fonela la ugogo uzomthola eDzanini. Siphakamisa inhlanhla siyanqoba sinika abantu abafuna impumelelo. Uyasebenza imali uyibone uzoqala uyibone. Sifuna abantu abathi cha thina sikaze sisebenze sibenze basebenze. Sifuna abantu athi kaze ngithola ithende simenze athola ithende. Sifuna ukubonakalisa amandla nepower gogo logobile. Isigadla lisesenyama. Hamba kugogo mafutha futha. Gogo mafutha futha eDzanini eLikotso 060 869 8913. Thakatha thakathile ngomthakathi waziwayo. Umthakathi ovumayo ukuthi ungumthakathi. Ngiyayiqhenya ngokwenza kwami. Sazokusiza ngibasizile abaningi. Okufanele ukwazi konke kunesikhathi sakho. Konke kunesikhathi sakho. Nawe ilanga lakho liyeza. Ngiyasondela ke mina manje awubheke ngiyasondela elitsotsi. Awubheke ngiyasondela. Awubheke ngiyasondela. Awubheke ngiyasondela. Ngiyaphi? NgeLikotso. Ngiyasondela. Uyapi? Hey ngelitsoko. Yilikotso. Okay. eDzanini ngiyakhona. Awubheke ngiyasondela. Hey asambeni madoda. Awubheke ngiyasondela. Sobe siphethe amabutho. Okuhle nokumhlophe esizweni sakithi abantu abaphile. Sekhona isigwele senyanga sila kwaMhlaba elingana eJozini esigodini seDanshini. Sebenza ngolwesine olwesihlanu umgqibelo koze kuyovalwa. Siyabonga.